Sanibonani uMC Menzisitolo. Kunombuzo engike ngawubuza nje ngicabanga ukuthi kule post kule video nje encane kade ngiyenzile. Kule video ogcina engiyenzile. Bela bengibuza khona ukuthi uma kwenzeka wesifazane eshelwa insizwa manje bese eyiqhuma manje bese bezama indlela yokulala noma kuvela ithuba lokuthi bengenza ucansi manje bese beyalwenza ubani kusuke kwenzakaleni. Ngizwile impendulo zeyinsizwa nezintokazi ukuthi abanye bathi kusuke kuzona amagazi, abanye bathi no, kusuke uyinkanuko basuke behalelana all those things. Umuntu akahlezi ngake ngabhala olunye udaba ku Facebook lwentokazi yangapha ngaseMaritzburg nje phambi kwaseMaritzburg eyayifunda kwelinye lamakolleji aseMaritzburg. Lentokazi ngangakhuluma ngayo la. Lentokazi sencane njengoba inayo ingane incane eqeda matric yahamba yofunda, that was 2021 uma ngenza iphutha, 2020 or 2021. Uma lentokazi ifunda eMaritzburg zihlala eRes, yayifunda nezingane zangapha kwaNongoma esiphambanweni kwaSibiya esiphambanweni. Uyazi ke izingane mayihlala enyuvesi, izingane mayihlala ndawonye zigcina sezinalobo mngani and all those things. So zigcina seyivakashelana emakubo. So kuthe uma zihlala ndawonye le ntokazi ngapha eMaritzburg, ngeke ngisisho isibongo sawo bese ngangakhuluma ngayo. Intokazi nje sencane ithe mayihlala ndawonye nalezi ingane zangapha kwaSibiya kwaNongoma zasesiphambanweni, bayazi abaningi esiphambanweni kwaNongoma. Mawusuka kwaNongoma ubheke nje ngoHlabisa, uthatha umgwaqo ubheka kwaHlabisa esiphambanweni nje udlula eMcebo udlule susa esiphambanweni nalo mgwaqo ubheke eMsebe. So uma ihlala nengane yakwaNongoma bese kuba nomcimbi kule ngane yakwaNongoma, le ngane le yakwaNongoma kwase kuba nomcimbi, kwakuwumshado kushada usisi wayo le ngane yakwaNongoma. So nalena ke abafunda nayo yangapha ngaseMaritzburg encane abafunda nayo yayise iya ke emshadweni. Uyabona mawujwayele ukuvakashela abangani usemjwayele ukuhamba nje indawo, uyazi ukuthi uma ufika endaweni uthola ukuthi kuleyo ndawo uyedwa umuntu omaziyo, wazi lo oze ngaye. So nalentokazi encane esuka ngapha phambi kwaseMaritzburg yayazi le ntombazane efunda nayo nje kuphela, yayazi le ntombazane ehlala naye eRes, abahlala naye endlini yorooms abayo. So isuke ke kubo le Maritzburg yehle iye kwaNongoma, yafika namhlanje umshado ungakusasa. So yathi mayifika le kwesiphambanweni, uyabona ke mawusuke njengami nje ngenza isibonelo, mawuvakashele emini ekhaya kuwumshado ogana ubhuti, vele ngeke sisithole isikhathi sokuhlala phansi nje isikhathi eside mina nawe ungivakashele. Uzothi ungivakashele mina ngizofika nje ayihlala la mfowethu wabafowethu laba obani laba kuphuza utshwala kudliwe, yabona, bese ngilokhu ngithi ngehlanga enyuka nje kodwa sebekhona abantu osuhleli nabo endlini. So nayo ke lengane yafika nje namhlanje kwaLwesihlanu umshado ngomgqibelo. So uma ifika
ngoba kwakuvaliwe esikoleni. So uma ifika ngolwesihlanu bese kuthi ngomgqibelo ekseni uyazi ke ukuthi makuzoba umcimbi ngakusasa abantu besifazana abalali uyedwa olukayo uyedwa ukwenza ukuthi uyedwa uthenga ukuthi ngoba ngeke kwazi ukuhamba nento entsha nento endala akayigqoka komunye umshado osefuna entsha nani so banalokho ukuphithizela nje. So ke nawo lengane mayifika kule mzo wasibiya umngani wayo urumza wayo lehlala naye endlini uyaphithizela nje ayibajabula ababonana naye bayikwapithizela. Uma kuvuka kuseni kakhulu ke sekuyolungiselelwa umshado le ntombazane yaseMaritzburg yayingesona iStromis or something yayikhona nje emcimbini. Bese kuthi le yala ekhaya eze ngayo uyayiStromis yona. So uyazazi iStromis zivuka ekseni ziluke zizenza izinkophe zenza yonke lo umshado ke mawusuka ekseni ulandwa ulandwa ngabakhwenyana bewulanda esiphambanweni ngoba umshado i-white wedding i-traditional wedding yabamhlophe lo esibiza nge-white wedding. Umshado wawuzoba se-multipurpose lapha ya ehholo lawaNongoma e-multipurpose ehholo nje seduze kwe-police station li opposite ne-police station yaNongoma lelo hall. So uma efika lo umshado wawulapho. So le ntombazana encane yaseMaritzburg makusuka lesiphambanweni kuziwa la ehall kwaNongoma imoto yayihamba ngayo kushuthi njoba yona yayihamba nale yakwasibiya le ntombazana kunomcimbi kuyo le yakwasibiya ifake shonini yini le uniform leyo igqokiso kweStromis. You understand igqokiso kweStromis kushuthi izoba iStromis vele. So umshado mawusuka ke esiphambanweni uya e-multipurpose zifike ipake ke imoto basuka ngemoto uyabona kusuke kunomcimbi umkhwenyana uza nabangani bakhe wena nje ninabo sisibala ekhaya nisuke nimazi umkhwenyana nabangani bakhe niyabazi kodwa abanye nisuke ningabazi. You understand. So lengane uma bese sebefika multipurpose ngoba lesiphambanweni babesuke ngemoto kamngani kamkhwenyana imoto kamngani kamkhwenyana babesuke ngayo. So uma befika e-multipurpose ehall bese bema ke uyabona umphakathi ungena phakathi phela ehall bese kuthi laba abazoba zimpelesi nabambalwa nje abasiza umakoti abanye bayamgqokisa bame ngemuva ukuze belindele belunge bese bengena ethendeni. So ngesikhathi ke ithi ke lentokazi ngesikhathi besamile nje kanje ngemuva ethendeni yabona bathi bangena abanye basafika kodwa akwazi ukuqala umcimbi ngoba nomakoti babe samlungisa yabona besalungisa nengubo yakhe nani namaStromis begqoka uyabo asebekhohla istep bafunda istep. So ithi lentokazi njoba bayisami kanjalo umngani wayo lo emaziyo efunda naye intombazana yakwasibiya yabe singena ngaphakathi ehall angazi yolungisa ini njoba kuphithizela nje mayingena ngaphakathi ehall bese yona besisala kule moto eyisuke ngaye ekhaya okuyimoto kamngani kamkhwenyana yabona imoto kamngani in fact imoto kamngani kamkhwenyana yabo mina nje mongibiza kini ngenza isibonelo mongibiza kini ukuthi nomshado MC bese ngifike nomngani wami mhlambe nomngani wami uhamba nomngani wakhe yabona. So kwakuyite kanjalo ngoba imoto le kwangeyona kamngani kamkhwenyana ngqo kwakungamngani kamkhwenyana wele ke makusuke kuumshado phela sithe mfowethu sizohamba sikulanda umshado nami ngiza neyami moto nomngani omunye nobani uza neyakhe imoto. Ithi ke le ntombazane uma isahlezi kule moto ke ingakaphumi emotweni isahlezi nje ngoba nawo phela igqoka amahili igqoke nje igqoke ukuswenka ukuthi iyaseMaritzburg le ntombazane engikhuluma ngayo le ngithi yayifunda eyayivakashela umngane waso igqokiso komuntu ozemshadweni. Mina ke mina nje udadewethu ngiwasemakhaya phela mina ngazi lutho amantombazane nje megqokile njoba ngihlala ngiphatha ince ilokhu
mina nje baye bengithethisa abantu mangiyophatha uhlelo emshadweni bethi hayibo awugqoke kufanele ugqoke isuit kufanele angiyenzi mina lo mawuthi angiyophatha uhlelo emshadweni mina ngigqoka ngendlela engigqoka ngayo engithande nje ukugqoka ngayo ngalelo langa ebese ngifike ngibushayela uhlelo ukhatha lube udaka nonke futhi so ngihluleke mina ukuhlukanisa umuntu oswekela umshado nestraw ngize ngibone ngoba nakho izifana izitromis ukuthi nazi izitromis nani kodwa ngeke ngibone nje mawubuka izitromis bese ubuka la kuyi audience ubone sengathi nanga omnye ugqoka sokuyitromis yabo ngathi ungaze umbuyise ngala so ke ilentokazi mabe sami kanjalo bese kuphuma ethendeni kuphume angithi manje umkhwenyana usuke eneyingcinga eziningi nje mayishada umuntu mayishada niyazi nami usuke eneyingcinga eziningi bese kuba khona kulezi insizwa ezingabangani bakamkhwenyana kube khona ethi kunezinsizwa kufanele ihlangatsheze olundi khona umfo ufanele ihlangatsheze olundi ingathi wayisuka ngapha ku ngaze mako Eastern Cape ngobani go push up steam lo mfo uze emshadweni naye umngani kamkhwenyana wazana nomkhwenyana lo mfo wayehlangatshezwe kuphi olundi ngathi wayengasayibona indlela kodwa nje basebethi bazomhlangabeza ngathi babefuna ukumhlangabeza e19 mawusuka eMelmont uzoyeka umgwaqo weFryhead bese uyagoqa ubheka olundi babezomhlangabeza lapho so ebese imoto okwakuthiwa imhlangabeza ilehlezi lentombazana naseMaritzburg kuvele ngene omnye umjida nje ethi shuthi aba umngani kamkhwenyana ekhombe noma ubani yabona ngoba kwakusheshe ekhombe ngoba umngani kamkhwenyana nabanye abangani bakhe babe ngama stroject so bona base begqokile sebelungela ukuthi kuqala umcimbi so lentombazana isahlezi la emontweni yabo isahlezi la emontweni isalindele phela na ukuthi iphume bese ngena umjida ozothatha le moto ohlangabeza labantu basolundi abaqhamuke push up steam kodwa ekuthiwa sebekolundi kanje bayaduka engene emotweni lomfo uyayibona lentombazana angayazi sengomunye umuntu akuseyena lo drive ekusuka esiphabhaneni ekuziwa la eMultipurpose akuseyena sekungena nje omunye umjida ayijikisa imo evele ethi eyicele lentombazana ethi hayi khona abantu engisahlangabeza la ucela umphezela sambeni ayi intombazana evele ihlezi kuyo le moto ayi ijikisa imoto lomfo bahamba nale ntombazana behambe uma sebe kushuthi lo yamjida loya uDezu uyasho ukuthi hayi sengisendaweni ngibona indawo eyokuthi manje yabo ngibona indawo eyokuthi bese mayifika lo mfo ngoba lo mfo wayihlangabeze yabo nje lento okuphithizela komshado makuthiwa hlangabeza ubani uthi usengapha olundi hamba sokufonela ungasathathi ngisho inamba yakhe ngoba nalo owayihlangabeze nalo owayihlangabeze lo mfo osuka engapha ku Bishop Stein babengazani kwathiwa nje wena ngoba uyisipele thatha nayo imoto uhlangabeze lensizwe iqhamukala so wayithatha kanjalo ke imoto lo mfo nalentokazi yangapha eMaritzburg bahamba uma befika li efone lomngani kamkhwenyana ebuza lo insizwa leka eyohlangabeza abanye ukuthi usukuphi angazi bafike bamaphi kushuthi mhlambe sema-crossini emayiwana or kodwa bakhona la bafike bamakhona bengakafika edolobheni olundi balinda le moto ngoba le moto ngathi yayisijikile 19 base iyayisithi hayi ngicela nisale seningilinda lapho kushuthi makusho angithi lensizwa yesuka epush up steam ixhumana nomngane kamkhwenyana nalo uhamba nemoto xhumana nomngane kamkhwenyana so lo mfo mayihlangabezeke bese kuthiwa hayi awume khona lapho lo mfo umhlangabezile usesondele mase ijikisa ke imoto eyibhekisa lenga kwanongoma ulindele lo mfo ngesikhathi sebemileke ilapho kaqala khona indaba nalentombazana wavele yabona nje wayitshela ukuthi eyicha umuhle yazi nje uba ngihangize nawe uyazi kamajita namanga njoba ngize nawe la man kade empeleni bengifuna ukukhuluma nawe ithi le ntombazana naye ayazi yavele ayithola nje sivumile yabona babeqabulana wabeginqa lo mfo khona la emontweni vele kakhoma khondo makhulu lutho wayeshaya khona la emontweni lo mfo kwayisikhashana
kwahamba isikhathi yayifika le moto abayihlangabezile sekufona umngani kaMkhwenyane sefonela lapho uthi le moto ithi seseduze lapho imoto kanje nenumber plate yayo ithi so badibana ke basebelandelana sebebheke kwaNongoma Shona sebelandelana sebebheke kwaNongoma multipurpose mabefika lapha multipurpose kwangenwa ke emshadweni kwashadwa kwamnandi kwaphithizela kwakubuyelwe emuva ke kubo kaMkhwenyana ke sekuyosinwa ke ngesintu ke yabo so uma kumuntu eshada kukhona abangani bakhe khona basuke beze emshadweni kuzothi makuphela umshado behambe khona basuke bezolala ngokunxa ukuthi abasebenzi ngakusasa nani so ke uma sekubuyelwe emuva ke le ntombazane sihamba ngenye imoto nomngani wayo lo owakasibiye kade eyistromisi sihamba ngenye imoto uyabukwazi kwaphela umcimbi lo muntu ade ehambe naye le ntombazane lo kade eyithinta ngalendleleni bebheke behlangabeze lo Lunda ayisamboni ayimazi phela negama ayisamboni nje kwasibongo sakhe ayisamazi wasisho kodwa mayisho le ntombazane wasisha ayisamboni nayo yabona nje lokhu kuphithizela komshado uphele kumshado ke kubuyelwe emuva ke nale ntombazane ke ibuye isuke ke kwaNongoma isiyela kube eMaritzburg bese ihlangana futhi sekuvulwa igole ngoba zifunda la eMaritzburg le ntombazane yokwama ungithenga ngizokushisa isibongo sami le ntombazane ke ayimtsheni umngani wayo lo kwasibiya kulwa lo makoti wayezoshada ayimtsheni umngani wayo ukuthi phela ngomshado kasisi wakho kukhona ubhuti engahamba naye ngoba ayiwazi nanokuthi kusolunda nanokuthi kodwa iyalikhumbula igama lasolunda ayizazi nalezi zinto so ayixoxi kuhamba isikhathi kanti ikhulelwe le ntombazana shuthi izizwe ingazizwa kahle uyabona umuntu mayiqala ukukhulelwa akufani nomuntu oseke wakhulelwa so ihambe ingazizwa kahle ebese shuthi ixake ukuthi indaba ngoba intombazane mayiqala ngoba mayisikhuluma nami iyasho ukuthi ukhona umfana yayijola naye kodwa yayisinesikhathi yamgcina futhi nalabo egcinana bebesebenzisa icondom ngoba ibengafune kumethana ngoba isafunda so ke uma ithola ukuthi ikhulelwe le ntombazana ivele ibona ngoba yathi ithi yagcina eclinic ngoba ithi yaba nerash nje yagcina ingathi ithanda nokulala nani zonke lezo zinto ithi yabo ifuna nokuphalaza nani yagcina kiye eclinic nayo ithi yayiya ngelikhulu iqholo ngoba lokho kwenzeka ngomshado wakaNongoma kwaba into nje yathi passpiti ayitshela ukuthi kukhona into engenzeka lapho so uma ifika eclinic beyitshenta imithi isinesikhathi esingaka imithi ayimayithi yabala ayivele ibona ukuthi yazi imithe ngelanga lomcimbi wakwaNongoma yabo ivele ibali ibona imithi ngalelo langa ebese iyaqala ke manje yotshena umngani wayo lo efunda naye kithi yazi phela mngani ngelanga kunomcimbi kini nakho ngifikile kugana kumcimbi kasisi wakho kwenze kwa no 2 no 3 manje khona ubhuti engagcina ngilale naye lapha lo bhuti angimazi ukuthi wakodwa wayehamba nomngani ngathi wayehamba naye nomkhwenyana yabo wayehamba ngemoto enjani wayehamba ngemoto amantombazane kawazazi imoto kodwa kuyimoto ngathi eyigrey ziningi imoto ezikuyimoto encane nje so mina sathi masikhuluma nayo le ntombazane yangisendela isithombe ngabona kwakuyi Mercedes lo ngoba yangikhombisa uMercedes omhlophe kodwa yayisithi le moto yayinje kodwa umbala wayo yayigrey so ngabona kwakuyi Mercedes so mayibuza ke le ntombazane begcineke manje le efunda nayo akasibiya abafunda naye res bese lefunda ires bese ifonela usiswalo wayeshada isibeke istorythi yazi sisi kunomngani wami la lo engangifike naye ngesikhathi ushada
wagcinela le nomunye umfo ehamba nomkhwenyana. Manje angazi ukuthi ungaba ubani lo. Noma kodwa esho ukuthi hey mina nje ngoba kwakunje yana nje angikhumbuli lutho, akekho umuntu kwamkhwenyana lo angazi ukuthi wayehamba ngemoto enjani ngoba zazi iningi imoto. Belandeleke bezama ukulandela egcine engatholakalanga ke ngoba nomkhwenyana wathi noma esebuzwa ukuthi ubani owahlangabeza lensizwa eyayikade iduka eyisuka ngapha Pushupstein. Kwagcina ngazekanga ukuthi ubani ngoba nomkhwenyana uthi mina ngikwazi, mina nje ngiyakhumbula uSibambantu wangitshela ukuthi useyasuka ePushupstein. Wagcina exhumana nabanye abantu ngokwazi ukuthi mina ngibhizi nje njengoba kuyilanga lami lomshado ngibhizi. Wagcina sexhumana nabanye, yagcina ingatholanga le ntombazana ukuthi ubani kahle hle lo eyayihamba naye ngoba nemoto lo ayidriver kwangeyona eyakhe. Uyabona into yomshado ukuthi makusemshadweni ugcina usudrive imoto noma ekabani, yabo ukukhonjwe umngani wakho ekhomba imoto kamngani wakhe ethi awuthathele imoto yohlangabeza usibanibani, yabo. So kwaba isiphaziphithi sikanjalo. Lo ntombazane ke kwahamba sagcina sinikeze elinye social worker nje sathi sicela lisize, yabona ngoba esicabanga thina ke vele yasibhalela udaba thina sekukade yayisizotete noma yesitetile, kodwa nje yagcina sihlanganise ne-social worker lasho i-social worker ukuthi lizozama ukuthi betrace ubaba wengane. Ngenxa ke ukuthi umuntu ziningi izinto azenzayo, ngiyayixhumana nje nayo ngaleso sikhathi nayo uma ngithintile ngoba ngigcina nami sengikhohlwa, yabo. So kwaba kanjalo ke. Ngiyakhumbula abanye babe comment ngibhale ngalolu daba bethi hayi usisi waba isifebe, usisi wenze ukuthi, usisi waba ukuthi, hayi nalomjida waba wrong, yabona bekhuluma izinto eziningi. Ngani zakwethu umhlaba ushintshile manje. Izinto ezifana nalezi nalolu daba engilixoxayo sesizoyibona njalo futhi hayi phela ukuthi azikhona, zikhona kumanje. Zikhona sengeke ngayibona, zikhona kumanje ukuthi asikhulumi. Izinto ezifana nalolu daba engikhuluma ngalo zikhona. Yabo nje ngake ngabhala olunye udaba ku Facebook, ngabhalelwa ngenye intokazi eyamitha eBish la eThekwini eyisuka eGoli. Kade izomitha amawele, yamithisa umfana eyamthola khona eBish lamantombazana ayisuka eGoli ezeThekwini ewu4 ehamba odwa nje. So athi athola abanye abafana abawu4 futhi eThekwini eBish babhukuda, bagcina sebebhukuda kanti bazogcina begangile, yabona. Kanti bazogcina begangile kwase kuvela izingane. Ngalibhala lelo daba samfuna ubaba wengane wavela bahlangana. Kukhona la engifuna ukuya khona. Thank you.